Sanibonani babukela emakhaya igama Andisa Skhosana and bukele Ingoma Media. So namhlanje sisendaweni yase-People's Park lapho khona kwenzeka khona i-event enkulu okuyi-Maskandi Festival. Ngicela untshela ukuthi kuqhamuka abantu from indaweni ezihlukahlukene, abantu baseMnambithi, abantu baseMemmoth, abantu baseNdudu, abantu baseNewlands, abantu abala eThekwini, abantu abawonke indawo. Udiliye ngisho wena Goli ngendlela abantu abathanda ngakhona uMaskandi. Ngicela wena amabhenco ukuthi khona yonke into yabantu ukuze ubone ukuthi uMaskandi i-genre ethandwa kangakanani. Namhlanje siyingona Media njengoba sivakashele lapha ePeople's Park sizake si-interview abalandeli bamaskandi sibabuze ukuthi bafila kanjani mayelana nale event nokuthi imuphi umculo kaMaskandi abazomsupport nanokuthi bona njengabalandeli bamaskandi babona kubani umculo kaMaskandi. Ake sishone ukubona abalandeli sibeze ukuthi bathini. Njengoba babukela emakhaya ngithembisile ukuthi ngizolanda omunye wabalandeli bamaskandi omunye uzosupporta yona le festival. Nangu usisila icela kwami sengimlandile sabona sisi kunjani ngiyaphila sisinjani nami ngabani igama lakho ngu-aphelele wacela uMandusi Magayi ukhumbuzi inkomo isengile awusasajabula ukuba nayo sengwane ngiyabonga sisiza lo kubuza sisiqhamuka ngiqhamuka eNtuzumo uzobukela iMaskandi Festival so nihamba as a branch yes okay so ufila kanjani ngokuba la njengomhamba webranchini yaseNtuzumo kumona ngabranch ahlukahlukene ukuthi nizosupport umculo noMaskandi nanokuthi anibanga ndaba nokuthi ngendlela okucwele ngakhona ngisho ngaba semuva ngisho ngaba phambili zilongeze nifikile nje ifila kanjani nje ngaleyo ngijabule kakhulu ngoba ngiyangijabulisa ukubona ukuthi abantu